ezikusebenzayo ngoba nomuntu mayilanda mayiphuma ebheka eSwaziland noma uyaphuma uya Malawi Mozambique ehambela ukuyokuvala ubuye phethe something azofika ayivuvuzele omunye uthatha ngisho umhlabathi wakini kunabantu njengamanje impahla zabo ezileko Swaziland ezangaphansi ziko Swaziland abantu bakwazi ukuthatha ngisho uyabona abantu ngendlela abathakatha ngayo inyawo zakho mawe wanyathela nje bathathe umhlabathi bahambe na bayosebenza amen ngithi ke mina wozobona umprofeti uyamthola njalo ngolesine ukusuka ngo11 umthole futhi Saturday bathi umgqibelo uyamthola ngo11 uphinde umthole Sunday 1-on-1 ngeSunday futhi siyakhonza ungabe useSoweto usePretoria zonke indawo la useduze khona awuzobona umprofeti uyakhulekela abantu abagulayo mangabe lapho phatha umhlabathi kunento ekuhlupha ekhaya egijimayo kunamaphela nje akagijime kanti akulona iphela kunezimpukane ekegijime njengalo siso seThekwini nje lo kade umbona amen ukuthi kwakunempukane eyayihlupha impukane abasalali kunezinto ezigijima ngasendlini kodwa ngenxa yokufika kwakhe esuka le eNewland wafika impukane yabanjwa namanje bayaphila khona amen umprofeti ubona umprofeti 500 rand abaphume bonke abantu eindaweni zonke bezolanda izinto zabo bezovuselwa umsamo sizokuvula amaphupho ngoba awusaphuphi njengamanje wena mawulala ulala ubuthongo obukufa ingakho baba ethi ningalali ubuthongo obukufa amen siyabonga kakhulu Shwabadi noNkosi ngizochazela nje umbukeli ngasekhaya ngaphambi kokuthi bese ngicela futhi ukubuyisela intambo kubaba esesivalela uma ngabe ufisa nje ukuthenga izinsebenzo wena okude nazi inombolo escreenini usebenzisa lezo nombolo bese ke uyaposelwa mangabe ufuna ukuyizela uzoza khona la eDorinfontein ngasenkomeni kuhlale kuvuliwe Monday to Sunday ngicela nje mawulapho eThekwini ukuthi nguphe nayi address la ozothola khona iziwasho zika baba umprofeti lonke uhlobo olufunayo uzoya lapha eThekwini opposite nje iDurban station kuMngeni Road khona imall inyana ngathi kuyimall okuncane kuthiwa uMngeni Center ungena phakathi lapho eMngeni Center second floor ukhuphuka amastepisi office number 32 mawufika lapha ngaseduze Isibongo Musa neMpumelelo Security Center kungalapho nje uzokwazi ukuthi uthole ubabshenge uthole zonke iwasho ozidingayo lapha na ku Facebook uzokwazi ukuthi qawe ungene ubhale uDr Ogcwele uthi Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe ula ukwazi khona ukubona imemezelo neinkonzo ipage ke uzolibona ngabantu aba u44,500 kuyaphezulu ungena kulelo page akukho la sicela khona imali niqaphele bese kuthi ku TikTok uzongena futhi nakhona ubhale uDr Ophelele bese uthi Prophet Xaba Dr Prophet Xaba abantu ke abakhona bawu 20,400 ungena kulelo page futhi kuphela ku TikTok YouTube channel uzongena lapha ubhale uDr futhi Ogcwele uthi Dr X Nogwajagagesi Dr X Nogwajagagesi siyacela ni subscribe emaqhawe nizokwazi ukubona izinkonzo mayifakwa sesiyaliguqisa ke uhlelo kodwa ngicela nje ukubuyisela kubaba uyena ozosivalela okunye engikubongayo bathi into enhle mawubona umuntu enza into enhle akulona iphutha ukukopisha into enhle nawe ufise ukuyenza namhlanje ngikhululekile emaAfrika uma ngibona sekugcwele nabefundisi abaphatha amanzi emapulpiti namakhandlela yellow hamhlophe namatshe ngiyakhumbula lapha ngiqala ukungena ngisekuyiSoweto iTV cishe ngabo 2010 or 2009 lapho kwakunempe eyinkulu ngangibukeka nje ngazathi uhlanya nje olufika namakhandlela abanye beze bakhuluma befundisi bethi lona waqhamuka namakhandlela yini amanzi ubizo ngiyajabula ukuthi sekukhona nabo asebephatha amakhandlela namatshe
yonke into namanzi bawaphatha izinto eziningi. Kuyangithokozisa ke lokho ukubona ama-Afrika ngoba phela ngo-2009 2010 lapho engaqala khona ngangena kuyiSoweto iTV ngaya kuyi1 KZN babekhuluma kakhulu abantu nabefundisi. Namhlanje sengibona nezinye inkonzo ebeyingahambisani nalolu bizo. Hawo abantu sebekhuluma ngamanzi kodwa mina nje eqinisweni ngathunywa lolu bizo ngiphatha lamanzi kwakunzima abantu bekhuluma. Ngithi ke lokho kakhulu kuyangithokozisa kakhulu uma ngibona abantu sebethole inkululeko ekhululekile ngakwezonkolo. Ngithi ngiyathokoza kakhulu. Ngithi ke nonke maningakhohlwa mhla ka18 ngicela ukuthi ushiye ikati nensha 18 ntambama siyaqala abantu bazoqala ukufika Friday la ekhaya. Friday baqala ukufika mhla ka18 baqala ukufika mhla ka18 mhla ka19 ntambama mhla ka19 bayaqala ukufika mhla ka18 ngolesihlanu mhla ka19 ntambama ngo7 iyangena inkonzo. Ngifuna abagulayo uphatha umquba uphatha ingane egulayo ngabe usuka kwaZulu Natal uhamba ngendiza mawufika nje oR Tambo sifonele ikhona imoto ezokulanda zikubeke la khona umprofeti. Ake kunana iwasho ke la zonke iwasho nje abanibona nje lapha ama product iwasho ngabe uhlushwa ama ulcer fona njengamanje uthole nansi into yama ulcer awusawudla utamatisi akusahambi kahle thola nasi insebenzo yama ulcer uphathwa ilento ekuthiwa umhlume ama piles fona njengamanje sikuphosele zonke iwasho. Ufuna into yamadoda akusahambi kahle fona njengamanje amavimba moya zikhona ke iwasho zokufutha nhlanhla eningi fona uzobuza njengamanje. Zikhona izinto ama anointing oil ube muhle la uvela khona unecala nazo zonke izinto uthandeke fona njengamanje uzobuza bakhona abazokusiza abanenhliziyo engibamisile ukuthi bazokusiza kahle babe nesineke nawo. Ngakhohlwa ke ngiyanithanda kakhulu nonke emakhawe asihlanganeke mhla ka19 and 20 inkonzo yokuqala onyakeni yokulayitwa kwezibani silayitela asebashiya emhlabeni. Mhla ka3 May ngiza lapho eCassim Park Hall eEmelo abantu base Emelo namaphethelo inkonzo yokubhidlizwa kwemsamo yobumnyama. Ungakhohlwa ukuphatha umhlabathi wakho wasekhaya uphathe umquba wenkomo uphathe izimpahla zabantwana uphathe ama CV ama ID. Mhla ka3 May ngiza lapho eEmelo Cassim Park Hall ngo9 ekseni kuyobe kumgqibelo until 25 ntambama. Ngomhla ka31 May ngiza lapho eFolktrust Town Hall phakathi lapho eFolktrust bantu base eFolktrust mhla ka31 ngiza lapho eFolktrust Town Hall ngo9 ekseni abaphume bonke abantu koNyukhasela Folktrust umprofeti uyangena lapho. Ngiyabonga sidibane khona. God bless you. Awathi awubuyiselo sesingifuna ukubona kulapha. Let her come back. Let her come to the prophet. Iyole nyoka abamlokhu angithi lokhu kuhamba inokuzana endawo. They are going somewhere. Abulokhu uzambusa ngapha. Let her come to the prophet. Ngibemehlweni. Look at the prophet. Look at the prophet. Musa ngapha. Let her come this side. Ngibemehlweni. Look at the prophet. Bemehlweni. Look at the prophet. Mise kanjalo nyawo. Let us stand upright. Tathe nyawo. Lo sisi The lady, wahamba she went, waya kumuntu consulted ethi somebody ufuna usizo. to seek for assistance. Mayifika khona When she arrived there, bafika bamnikeza inyoka yangena kuyena they ngaphansi. gave her a snake. The snake penetrated her body. Manje iyahamba lenyoka Now is slithers. ivala yonke into yakhe. It's looking everything in her life. Sisengibheke emehlweni. Look at the prophet, lady. Bheke emehlweni. Look at the prophet's eye. Ngancane ngibheke emehlweni. Look at the prophet.
ayishaka nyoka Let it burn. suka kuye ngikhuluma naye Leave her alone. ubani la Who's here? ufunani la What do la you nyoka want? What do you want? This lady- yasha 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 yashesa yes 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 yasha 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 nfunani What do you want? nfunani vula umpopho What do you want? nfunani vula umpopho uqabu uyahlupa uqabu uyahlupa uqabu uyahlupa wenzani la What are wenzani la What is your mission? wenzani la wenzani kwamsipho What are you doing within the body? udligazi wenzani kuye udligazi lakhe It is eating the blood of the woman. wenzani okunye la What else are you doing? wenzani okunye What else are you doing? wenzani okunye la What else are you doing? umashempilo Let her life down. uqeda konke ngiyaqeda nje uyinyoka la kuye Are you a serpent or what? wenzani ebusuku kuye What are you doing at night? wenzani ebusuku wenzani ebusuku What are you doing at night? iligazi buyisa amanzi amasolwane Water, sea waters. buyisa amanzi amasolwane Sea waters of the prophet, please. yiwo lawo Water. iyasha le nto Just burn it. Yasha. Burn it. iyasha Burn it. iyasha Burn it. eqaba Ya. amandla amandla aphuma kuJehova aphuma kuJehova iyasha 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 phumana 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 Get out. yacheza Burn you. yacheza Burn you. yacheza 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 Better you. phumana Get up. phumana Get out. phumana Get out. phumana Get out. ningaphinde nibuyela Don't come back anymore. yishani Get banned. yishani Get banned. phumana Get out. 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 hambani Go away. zihambile la siphelile ziyaphuma ziphumilela sezihamba ziyamjika nihamba Are you going what? Good. 2 Good. 3 Good. 4 Good. 5 Good. 6 Good. 7 Gombe. 8 Chakalolo. 9 Chakalolo. ngiphinisela kudlamini Back to uyakhamini 10 naso-ke ihambe naso-ke ihambe Yeah, go in. siyaqoqa sihamba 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 yasha yasha siyaphuma ngesandla siyaphuma esandleni iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni hambani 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 ingaphinde nibuye la Don't come back anymore. ungaphinde ubuye Don't come back anymore. ungaphinde ubuye la Come back anymore. baba somandla Powerful God. ayihambe le nyoka Let the serpent go. abamnikeza yona They gave it to her. ngiyayishisa ngiyayishisa phuma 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 Get out. phuma Get out. vusa Wake her up now. come Woza kumprofeti. come Woza kumprofeti. awuyisa amanzi ami lapha Water there. awuphuza Water there. usakhathele
zonke izinto zakhe zonke ayivuleke namhlanje. They must be open now. Ithi baba Baba, umprofeti Let the prophet. ingaphindi ibuyele nto. Let it not come back anymore. Ngicela kuvuleke into zami. The matter to be released. Zonke ivuleke. Zonke The thing must be zivuleke. Le released. nyoka The Le serpent, nyoka. bebengihambisa nayo Le that was with hambisana. me. ingaphindi ibuye. Let it not come back anymore. Ingaphindi ibuye. Let it not come back anymore. Inyanga Native doctor. inyanga yaDlamini uyayazi akithi. Do you know the Dlamini native doctor? Uyayazi emlazi. Do you know that, Ngiyazi don't you? baba Mlazi. Uyayazi. know. Ngiyayazi. Inyanga yaDlamini uyayazi. Ngiyayazi. Waya kuyo. Ngaya You kuye went to Mlazi him. ngiyofuna uncedo ngoba ibhizinisi lami beliwa unjalo. Ngaya khona. Wanginika umuthi wokufutha. Wathi ngihlaba inkukhu ezimbili. Bese ngiyafutha. Wathi ngilahla ama-R1 amabili ezindleleni Emlazi. ezindleleni ezehlukene. Uphilisiwe namhlanje. You are delivered today. Ubusisi lomunye. The lady, where's another lady? Another lady. Sisi lomunye uphi lo? Another lady. Owesifutho uphi? Mama nosifutho. Steaming. Esifuthweni sami. Steaming processed lady. Buthela amanzi lapha. Water. Olwandle agcwele. Sea water. Asolwandle Sea agcwele. water. Sea water. Uzothatha lamanzi Some water. manje uwafake emanzini. Put it to the water. Ubilisa amanzi. Boil some water. Uwafake umfake phakathi afuthe Steam, this one must be steamed. agqume khona manje. Steamed right now. Baba somandla Father Almighty. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heavens. ngifuna into zakhe. Open her matters. Le nyoka The serpent. ngiyayibapha ingaphindi ibuye. Let it not come back anymore. Ngiphinisela amanzini. Back where the water is. Ayibuyela kumnikazi waso. To the owners. Wena manzi Water. ngiyakubusisa Blessing njengamanje. you right now. Zonke into zakhe ilahlekile. Matters that are lost. Ngibuyisa inhlanhla yakhe. Everything. Makagezwe Let ahlanjululwe. get washed and purified. Thathela amanzi umhambise ngale Go esifuthweni. and get steam. Nkosi kubusise. God bless Hamba you. lesifuthweni. Nkosi kubusise. Bless you. Shayihlombe. Give a round of applause. Wena. Come. Buthele ingane la. Oh, sir. Come Abuyisele ingane to ngapha. the prophet. Let the child come to the prophet. Ngifuna ukuthi lala nina elithi umuntu mayesefile ufile. One is dead. If one Umuntu is akafi. dead, one is immortal. Into efayo. What is dying Inyama. is a flesh. Umuntu akafi. A person is Ngoba umuntu immortal. umoya. A person is a spirit. Ngifuna ukuthi ubani? I Hey. want to hear all. Ubani ola? Baba Mpopo. Who's in here? Ubani ola? Yeah. Hold my who are you? Ubani ola kuyena? Who's with Ubani wena? Who's within her? Ubani? Umkhulu walapha. Lalapha. Listen. Angeke uyenze lento cannot ukukhuluma perform nezithunywa sezahamba ungayiphiwanga edlozini. Not give Laphiwa nawe uNkulunkulu. sisters by You are never ngeke usiyenze. I cannot perform it. Wena baba mkhulu. Grandfather. Umkhulu ubani wena? Grandfather, what's your name? Umkhulu Johannes akahatebena. Alohleli phezu kwalomntwana. Wahamba kanjani emhlabeni? How did you die? Ngafela entabeni mina. Ngafela entabeni mina. Ufela entabeni. Died on the mountain. Manje ufuna akwenzeleni lo What do you mntwana? want the child to do for you? Ngabatshela bakibo ukuthi bahambe bayogeza isikhwama. Isikhwama. The bag. Oh mkhulu wawuhamba usebenza ngabantu. Were you Wahamba usebenza ngabantu. you left? You are a traditional healer. Nganginyanga edumile mina eMpumalanga yonke. Mkhulu ufuna umprofeti amenzeleni ufuna ngikwenzeleni What do you want the prophet to do for Mkhulu. you, grandfather? Hamba hlambulula ikhaya lakhe umsama wakhe bawulunganga ugcwele ukungcola. That's why izizwe zabo zingalungi. nifuna enzeni lo mntwana? What do you want the child to do for you? Nifuna enzeni lo mntwana? What do you want the child to do for you? Nangu uhleli kuye okhalweni uhleli umzimba wonke. Nangu umzimba wonke. Nangu uyahamba umzimba. The body. Lethi ikhandlela eliyelo. Oh, liqande liphuzo please. Lethi ikhandlela eliyelo lapha. Prophet. Kehluleki. Ungubaba
ukukhansela isibani ke We are manje burning the stick candle for him ngokamoya. through spirit. Yena kumele ayolungiswa You ekhaya. go to be rectified at Mina home. ngimvulela I'm ngokamoya. opening in Ngimvulela spirit, kulomsamo. opening on this ancestral platform. Sisemsamo masila Our ancestral wasezulwini. platform, the heavenly one. Ila khona ukuthi umsamo wakini mawubona ukuthi umnyama bese uzowucelela la kule ndawo. From this place, Baba somandla Father Almighty, ngibambise nali ikhandlela. Vule izandla. Zithi izandla. her hands now. Babisele ikhandlela. That Akancane ke. Ngincane ukwehlisa. Baba somandla Father Almighty, zulu lemfihlakalo. conflict the child of heaven. Nangi nomntwana There is a child here. ngimcelela ezithunyweni Ask for the zakubo. messengers of her home. Baba ngicela ungiqoqele Father, ithunywa please collect the messengers. zakubo ikamoya. Spiritual messengers. Makuvuleke isipho Let sakhe. her gift be released. Makahlanzwe ngaleli Let her khandlela. please through this stick candle here. Uma elikhanyisa She's burning it. idalwa zakhe ahamba nazo Messengers with her masikhunjulwe must be ikhanye. remembered and they must, Mayikhulume kuyena. they must speak within herself. Mkhulu ohamba naye. Intercessor with her. Ngiyakukhansela I'm isibani. burning the stick candle for you. Ngingumprofeti I'm uqaba. Prophet Dr. X. Ngithunywe I'm uNkulunkulu. sent by God. Uyithumile le ngane kule You ndawo. sent a child to this Ngiyakukhansela place. isibani. Burning the stick candle for you. Busimentshiso Match play. akukhanya konke. Let there be light. Ingelosi kamprofeti Let it ayikhansela. burn. Naso ke sikhanya isibani. It's burning now. The stick candle is Khanya burning. mkhulu, khuluma mkhulu. Speak now. Nasi siyakhanya isibani. Burning. The stick candle is burning now. Aha. Mkhulu Grandfather, mkhulu ngiyakuvulela indlela. I'm releasing. I'm opening a path for you. Wasele umveli nqaye akwandise sengikhululekile sengiyakhona nokufe emaphupheni akwandise Dikiza, dikiza. Dikiza, dikiza. Dikiza. Imsebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Oh, ake ngihlaphe On mntanami. the program. Akubusise uNkulunkulu uzothatha ikhandla leli. Uzokhuleka ngalo until Pray liphele. again up until it gets finished. Ucele yonke into ucelele izithunywa Everything from ngoba this uhamba now. nomuntu omkhulu A great person. owayazi ikhwama hayi ukudlala. He knew. He was a So khona into herbalist. afuna ukukunika He yona. wants to give you uNkulunkulu akubusise. something. God bless you. Hamba nalo ngiyakunika lona. Take it away. Sanibonani enqabeni igama lami ngusithembile kwaMagubane ngathenga itshe besilokhu sisokola ngeveni yomsebenzi na iveni yomsebenzi sitholile ngiyabonga kakhulu engileseni kaMprophet Xaba ngaphinda futhi umama bekasesibhedlela last week Wednesday wangena kuyizolo
kuyi-Wednesday futhi uphumile ngakhuluma elitsheni nakhona umama waphuma. Ngiyabonga kakhulu engilosini kaMphrofethi Xaba, even lokusebenza silitholile bese sifile omakhenika beganga ngathi silokhu isikhanda liphuka isikhanda. Khona manje asisena stress. Ngiyabonga kakhulu engilosini kaMphrofethi Xaba. Ngiyacela uNkulunkulu asenqabeni asibekele uMphrofethi Xaba amphilise amuphe amandla aqhubeka asincede. Sanibonani enqabeni maqhawe, ngiphinde ngibingelele nobaba umprofeti uDr. S unogwaja kagesi. Igama lami nguCeza, igama lokuzalwa ngusiphelele ngwakwambatha eMnambithi. Ngizothanda ukubonga kubaba umprofeti. Ngelinye ilanga kwakunenkonzo amakhandlela kuwo lo nyaka, ngafika kuyena la ngangehla ngegunquka and then wangiprofetha ubaba. Sengutholile kumsebenzi wethenda, ngiyasebenza manje almost nginobo 6 months ngisebenza kuona lo msebenzi. Sebengidlulisela naku section 2 ngenxa yomsebenzi wami engibenzela wona omuhle. Ngifika nje endimeni yamathenda, umsebenzi wami uyaphambili. Ngizobonga kakhulu kuNonkosi, nasekhaya ngiqalile manje ngiyakha, umuzi uyakhuphuka, ekhaya inhlupheko isiphelile. Ngiyabonga. Sanibonani nonke maqhawe enqabeni. Yebo. Ngizocela ukubonga kakhulu baba, kuningi osokwenzekile empilweni yami ukuthi ngumuntu kwesinye isikhathi onamahloni. Kodwa ngizobonga nje kakhulu umntwana wami wesibili umama, ngangithi uma ukuthi kumele simthole sasingamtholi, ngeza kuwena baba ngicela intambo yomntwana. Ngomusa ngagcina ngimtholile. Ngeshwa kumntwana umama usekhaya akekho lana baba. Umntwana wamthola. Ngamthola baba ngentambo. Ngokuthola intambo. Yebo. Asishaye ihlombe. Give a round of applause. Baba ngangithi baba mangithi ngishaya ipenalty iphume eceleni. Manje baba kwesibili ngicela ukubonga ngoba kuningi baba nokugcineleka ke emsebenzini etheni, kodwa kwesibili ngicela ukubonga umama njengoba esekhaya izitha belokhu igadla ekhaya zigadla zifuna yena. Khona ke intambo zala ekhaya vele ngisebenza ngazo bonga la ekhaya. Bathi mabethi bagadla intambo ngoba isokhalweni kusuka onyawo ufike kubalance la okhalweni, wahamba wakumnye umuntu osebenza ngesintu. Lo muntu osebenza ngesintu wamtshena wathi uma bethi bagadla babona intambo lento ababethi bagadla ngayo ibanjwa intambo, bafisa ukwazi ukuthi le ntambo wayithathaphi. Okwesithathu baba sengicela ukubonga kakhulu bengilokhu nginikela from 2013 ngiqala ukufika la ekhaya kuwena baba. Ngihamba lokho nginikela ngicela lo msebenzi ngikhala kwamasipala offer kuba permanent. Escort omunye umama executive manager kwamasipala baba ngotholile umsebenzi permanent sengiqalile ukusebenza. Kekesa. Lululuj.